Ukwephuma kwakhe emidlalweni loyo zakhele igama kuZalo sekumvulele amathuba amaningi futhi amakhulu. Mbukele lethu kuhlendlela TV sikwamukele futhi. Kanti sikuphathele zona zithi intokazi ogama layo linguNompilo Maphumulo ezakhele igama emidlalweni woZalo lapho khona belingisa khona indawo kaNosipho Xulu. Ukweshiya kwakhe kulo mdlalo sekumvulele amathuba amaningi amakhulu. Lokho kuze emveni kokuba kubonakale istatimende besitante ezinkundleni zokuxhumana siqiniseke ukuthi ukwesula kwakhe noma ukweshiya kwakhe emidlalweni woZalo kube sekumvulela ithuba lapha kwintandokazi yomdlalo iGeneration The Legacy nakulindeleke ukuthi avele kuyona phakathi kwalenyanga ezoqala ngomhla ka-13 Juni. Kanti futhi uzophinda abonakala emidlalweni ekulindeleke ukuthi uqale ngomhla ka-18 Juni uShaka. Kanti babese bethembisa ukuthi indawo yakhe azovela kuyo izokwenza ukuthi abantu bamthande futhi bathokozele nokubuka indima azobe idlala njengoba engumuntu othi mangabe efika endaweni kube uyena udonsa amehlo kakhulu ngokusho kwabakhiphi balestatimende. Ansena ndawo lapha esigodlweni. Phumani lapha. Injongo yami ukuhlala ngihlabana kuzo zonke izimpi. Ngaso sonke isikhathi kumele uvuthe enhlizweni yakho. Akubona impini yakaqwaba. Uzobuthwa kube ingcenye yebutho labathathu. Ngubani ezoshaka uyohlala esihlalweni? Wathunda yena kuqala. Mina nawe siphehla udweshu saqala impi. Ngabe sikhona yini isidingo ukuthi siphike amathuba ethu? Sosibuyisa isithunzi nokuhlonipheka kwakho lesi sifungo. Imvula ayikani enhla. Shwita okungokwakho. Sengikulungele. Mbukele lethu kuhlendlela TV sikwamukele futhi izona lezi besikuphathele zona ungakhohlwa ukusubscribe ku YouTube channel yethu.